Ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. KuLwesine omama bekhuleka ey'ndaweni ezahlukahlukene, bekhulekela izimo ey'ningi bazalwane esibhekene nazo nesidlula kuzona. Njengoba nje izolo kade kumhla ka-1 kade kunyuka uphethroli bazalwane. Izinto ziyanyuka, kunyuka yonke into. Uma kunyuka uphethroli kusuke kuzonyuka nokudla bazalwane. So nje isikhathi esiphila kusona isikhathi sokuthi urelaxe, uhlale urelaxe, ithemba lakho lingekho kuNkulunkulu ngoba uyamdinga uNkulunkulu. Ngoba uma kunyuka ukudla bazalwane, kunyuka ophethroli, kusho impilo iba lukhuni ngoba asifani bazalwane. Khona abantu abangasebenzi nabasebenzayo kodwa abasebenza imisebenzi ecikizelayo. So uma kunyuka izinto kuhlukumezeka abantu abaningi ngenxa yokuthi kunyuka izinto. So nje bazalwane ziningi izinto ey'dinga ukukhulekelwa. So kuLwesine lomama nami ngivuke nale ncwadi bazalwane engizonifundela yona. Amakhosi okuqala chapter 18 ivesi lika-20. Ngiyayithanda bazalwane le ncwadi, iyake ingithinte kakhulu. Ake nilalele-ke bazalwane ngisazonifundela yona. U-Eliya nabaprofethi bakaBhali eKameli. U-Ahabi wayesethumela kubo bonke abantwana bakwa-Israyeli, wabutha abaprofethi entabeni yaseKameli. U-Eliya wasondela kubo bonke abantu wathi, koze kube nini nimanqikanqika phakathi kwezinhlangothi ezimbili na? Uma uJehova enguNkulunkulu, mlandeleni yena, kepha uma kunguBhali mlandeleni yena. Kodwa abantu kabamphendulanga ngazwi. Wayesethi u-Eliya kubantu, yimi ngedwa oseleyo engumprofethi kaJehova, kepha abaprofethi bakaBhali bangabantu abangama50. Mabasinkunzi ibengi bayihlahlele bayibeke phezu kwezinkuni. Bangafaki umlilo, mina ngiyakuyilungisa enye inkunzi ngiyibeke phezu kwezinkuni, ngingafaki mlilo. Libizeni igama likaNkulunkulu wenu, mina ngibiza igama likaJehova. Bese kuthi uNkulunkulu ophendula ngomlilo abe nguye onguNkulunkulu. Bonke abantu bathi lihle lelizwi. U-Eliya wayesethi kubaprofethi bakaBhali, zikhetheleni inkunzi niyilungise kuqala ngokuba nibaningi, nibize igama likaNkulunkulu wenu, ningafaki umlilo. Nokho bayathatha inkunzi abayinikwayo bayilungisa, balibiza igama likaBhali. Kwasekuseni kwaze kwaba semini ngokuthi uBhali siphenduleni, kepha akubangakho nophendulayo. Wathi ngasemini u-Eliya wadlala ngabo wathi, memezani ngezwi elikhulu, noma enguNkulunkulu mhlawumbe uyazindla, noma echezukile nje, noma esohambeni, noma elele edinga ukuvuswa. Hayi bazalwane, lelizwi liyangithinta, linokuhlekisa phakathi bazalwane. Base bememeza ngezwi elikhulu, bazisika ngawommese nangemikhonto ngomthetho wabo, kwaze kwatshaza igazi kubo. Kwathi lapho isidlulile imini, baprofetha kwaze kwanikelwa ngomnikelo wempuphu, kepha akubangakho zwi nomphendulayo nonakekelayo. U-Eliya wayesethi kubantu bonke, sondelani kimi. Bonke abantu basondela kuye. Wayeselungisa i-alithari likaJehova elalidiliziwe. U-Eliya wathatha amatshe 12 njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe, okweza kuye izwi likaJehova lathi, igama lakho liza kuba ngu-Israyeli. Wakha i-alithari ngamatshe egameni likaJehova, wenza umsele ngase-alithari, nxa zonke olingene namaseya 2 embewu. Wahlela izinkuni
wayihlahlela inkunzi wayibeka phezu kwezinkuni wathi gcwalisani izimbiza ezingamanzi niwathele emnikelweni wokushiswa naphezulu kwezinkuni. Wathi kwenzeni ngokwesibili, wayesethi kwenzeni ngokwesithathu. Baphinda ngokwesithathu, amanzi agobhoza ngase-althare. Nxa wagcwalisa nomsele ngamanzi, kwathi ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu, u-Eliya umprofethi wasondela wathi, Jehova Nkulunkulu ka-Abrahama noka-Isaka noka-Israyeli, makwazeke namuhla ukuthi wena unguNkulunkulu ka-Israyeli, nokuthi mina ngiyinceku yakho, nokuthi ngenzile konke lokhu ngezwi lakho. Ngiphendule Jehova, ngiphendule ukuba labantu bazi ukuthi wena Jehova unguNkulunkulu, uphendukisela kuwe izinhliziyo. Wawusuwehla umlilo kaJehova, wawuqeda umnikelo wokushiswa nezinkuni namatshe nothuli, wakhotha amanzi asemseleni. Abantu bonke sebekubonile lokho bawa ngobuso babo bathi, uJehova nguye onguNkulunkulu, uJehova nguye onguNkulunkulu. U-Eliya wathi kubo, bambanani abaprofethi bakaBhali, kungabaleki noyedwa kubo. Bababamba u-Eliya wabehlisela emfudlaneni iKhishoni wababulala khona. Wayesethi u-Eliya ku-Ahabi, khuphuka udle uphuze ngokuba kukhona umdumo wemvula enkulu. Wayesekhuphuka u-Ahabi ukuba adle aphuze, u-Eliya wakhuphukela esiqongweni saseKameli, wakhothamela phansi wabeka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe. Wathi encekwini yakhe, khuphuka ubheke ngaselwandle. Yakhuphuka yabheka yathi akukho lutho. Wayesethi phinda kasikhombisa. Kwathi ngokwesikhombisa bheka kukhuphuka ifu elwandle lingangesandla somuntu. Wayesethi khuphuka umtshele u-Ahabi ukuthi bophela wehle funa uvinjelwe imvula. Kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya, lana imvula enkulu. Phela inqola waya eJizreyeli. Isandla sikaJehova sasiku-Eliya, wabopha ukhalo lwakhe wagijima phambi kuka-Ahabi waze wafika ekungeneni kwaseJizreyeli. Bazalwane, ngiyabonga ukungipha indlebe ngifunda le ncwadi. Ningixolele bazalwane ukuthi ngifunde ngize ngifike egcineni kwayo. Noma ingagcini bazalwane ngoba iyaqhubeka, kodwa nje ukuthi ngifunde kakhulu. Ukuthi bazalwane iyangithinta le ncwadi, ingithinta kakhulu ngoba ikhombisa amandla kaNkulunkulu nokuthi zikhona izinto bazalwane abantu abakholelwa kuzona kodwa enganawo amandla uNkulunkulu wethu thina esimkhonzayo anawo. Ngoba mawubuka ngoba mawubuka abazalwane laba profethi baka-Ahabi ngiyaxolisa abazalwane. Ngoba mawubuka abazalwane laba profethi bakaBhali babeyitshela ukuthi lesi sithixo abakholelwa kusona sinamandla, singakwazi ukuthi senze izimanga. Kepha kwabonakala ukuthi ayikho into enamandla edlula uNkulunkulu. Akekho umuntu onamandla, sikho ngisho nesisodwa isithixo esinamandla esikwazi ukuthi sidlule amandla kaNkulunkulu bazalwane. Ngoba bakwenza konke ababe namandla ukuthi bakwenze, bayikhatha baze bagobhoza igazi bezama. Uyabona ukuthi bazalwane babese nokuthi abantu badidekile bazalwane, nokuthi nje ungakholelwa entweni
ukholelwa entweni efuna ukuthi nawe kube khona something oyenzayo. Mawubuka bazalwane, uNkulunkulu akukho esikwenzayo bazalwane, ukuthi nje simnikeze udumo kuphela. Ayikho into ekufanele ukuthi size siyenze sigqilazeke. Mawubuka bona kwakufanele baze bayikhathe, nakhona sebeyikhathile bagobhoza igazi bazalwane, akukho kwenzeka. Kwajika isimo safana nje nasekuqaleni. Kodwa u-Eliya yena amandla uNkulunkulu aye kuyena, yena wakhuluma kanye kwenzeka. Ngobani? Ithemba lakhe laliNkulunkulu. Umehluko bazalwane phakathi kokukhonza iy'thixo nokukhonza uNkulunkulu, uyabona amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu u-Eliya akazange enze lutho, akazange ayikhathe, akazange yenze lento ababezenza bona ukuthi bafuna ukubona iy'manga. Kodwa uNkulunkulu wenza, wehlisa umlilo wakhe ngokuphazima kweso, kwasha yonke into eyayikhona, ngisho sebekade babeyithele ngamanzi. So nje bazalwane, le ncwadi ngiyayithanda kakhulu ngoba lezi zinto izinto esisayibuka abazalwane namanje ezenzakalayo. Not ukuthi bazalwane ngiqonda ukuthi ngigxeke iy'nkonzo zabantu. Angifuni ukuthi ngigxeke iy'nkonzo zabantu bazalwane, kepha khona lezo y'nkonzo ey'dinga ukuthi abantu kube khona something abayenzayo kuze ezifa ngathi kuze uye ezulwini fanele kube khona umsebenzi nawo wenzayo angathi usiza uNkulunkulu. Ngiye ngizwe nabanye abantu ababazalwane abakhonza kwezinye iy'nkolo bethi uNkulunkulu usizo oyisizayo. Angimazi mina lowo Nkulunkulu. Angimazi lo Nkulunkulu usiza umuntu uma eyisiza. Mina ngimazi uNkulunkulu ekusiza nje ungamazi. How much more na kusomazi umkhethile, ithemba lakho likuyena ukusiza nawe awukhoni ngisho nokuthi ubali ukuthi ukusiza kangaki. So ngiye ngizwe nje abantu bekhuluma indaba zoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usizo oyisizayo. Angimazi mina lo Nkulunkulu osizo oyisizayo, noNkulunkulu odinga ukulekelelwa abazalwane angimazi, ngoba athi lo Nkulunkulu esimkhonza abazalwane akasona isithixo, uNkulunkulu ophilayo. And akadingeli lutho kuthina abazalwane. Into ayidingayo nje ke kuthina ukuthi simthembe, simkholwe. Yilokho nje akufunayo ukuthina. Asisebenza senze lutho kuze uNkulunkulu asenzele isimanga. uNkulunkulu nje udinga nje thina, uqobo lwethu ilona alidingayo kuphela, akadingeli lutho. Futhi ke ngalesi sikhathi sika Eliya kwakusaba khona imhlatshelo. Since thina sesiphila esikhathini la uJesu asasifela wasenzela yonke into, akusekho esifanele sikwenze ukuthi nje simnikeze ithemba ukuthi sikholelwa kuyena kuphela, ikona kuphela kufunayo uNkulunkulu. Ngiyabonga abazalwane ukuthi ningiphe indlebe ukuthi le ncwadi ngiyayithanda and iyangithinta, and kulwesine bazalwane kusuku omama bekhuleka ngoba dengisho ukuthi ziningi izimo bazalwane sibhekene nazo ezweni emhlabeni, njengoba siyabuka izinto zenzeka emazweni ale phesheya kweyilwandle bazalwane, ngoba kunezimpi nani. Kepha nazo lezo zinto igcina se-affecta nathi, ngoba bazalwane nje badengisho nje ukuthi izolo ngoba de umhla ka1 bazalwane ade kunyuka upetrol. So makunyuka upetrol kunyuka nokudla, leyo nto iyahlukumeza abazalwane, ngoba de ngibala nje ukuthi khona abantu abasebenzayo kodwa besebenza imisebenzi ecikizelayo. So makunyuka ukudla abazalwane kuhlukumezeka abantu abaningi, mase kuba khona abantu abangasebenzi abahlukumezekayo mangabe kunyuka ukudla. So bazalwane ziningi izinto ezidinga ukukhulekelwa, sihlale nje uNkulunkulu simethembe, sithandaze bazalwane, ngoba ukuthandaza kubalekile bazalwane, kubalekile ukukhuleka. Angisho bazalwane ukuthi masikhuleka izimo ngesize sibhekane nazo sizobhekana nazo bazalwane. Ngikhuluma nginobufakazi obunye ngibuthulile kule video engigcina ukuyenza, ubufakazi enginabo, and obunye nginabo bazalwane ngiyobuthula one day, ngiyobuthula, ngiyathembisa ukuthi ngiyobuthula. Ziyafika izimo bazalwane, noma uwumntwana kaNkulunkulu usindisiwe, ukhuleka ukwenza okungangamandla akho, ngoba njoba sikholwa abazalwane asikho perfect. Siyazama ukuthi senze izinto ngendlela uNkulunkulu emthokozisayo, kepha asikho perfect, ngoba mina engikholelwayo ukuthi umuntu owaye perfect owaba khona emhlabeni uJesu kuphela, owakwazi ukuphila impilo engenayo sono ngisho nesisodwa. Thina abazalwane ngoba sihamba emhlabeni zikhona izinto ezisikhubekisayo esihamba zihambe zisikhubekise, ngoba
ukukhubekiseka abazalwane akukhona ukwenza mhlampe untshontsha noma ukwenza mhlampe into enongcola nani nani. Ukukhubekiseka nje bazalwane nakho ukuthi kuyothi kushona ilanga mhlampe sengithuka inhlamba, nakho lokho ukukhubekiseka. Izinto lezo impungusho ey'ncane bazalwane ezisiqhelelisa kuNkulunkulu. So into ey'kanjalo bazalwane efanele siy'gade ngoba zincane izinto ezikwenza ukuthi ugcine usuhlehlile kuNkulunkulu. Ngoba abazalwane siyahlaseleka noma sisindisiwe, siyahlaseleka ngoba ngisho ukuthi one day ngiyobuthula ubufakazi ukuthi uyahlaseleka khona ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe, ubone ukuthi ngihamba ngendlela abazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu and ithemba lami lonke liNkulunkulu. Anginayo omunye unkulunkuluwana engimkhonzayo, kepha ubone uhlaseleka izimo zimelana nawe, ubone ukuthi nakhu ngihlaseleka. Kepha kusho ukuthi suka kuNkulunkulu, khuleka, uthandaze khona kunjalo. Akukho lula, kubuye kungathandazeki mase ubona izimo zikhona, ngoba kuba khona ukuthi kusizana ukuthandaza ngoba Nkosi ngiyahlaseleka, ngiyabona ukuthi ngiyahlaseleka ngisempini. Ngoba abazalwane ngiyoke nginithulele lobo bufakazi enginabo obuke benzeka, ngoba ngisho ukuthi uJanuwari, uFebruwari, ukuqala kwaMashi asiqalanga kahle thina nomndeni wami bazalwane. Kube khona izimo esibhekane nazo ezinzima bazalwane. Noma sikhuluma ngoba uNkulunkulu ukhona, uyaphila. Ngoba uNkulunkulu bazalwane akayisabi izimo, akayisabi iy'nkinga. uNkulunkulu akasisabi isimo noma ngabe wena ungasibona isimo sakho angathi singaphekwa amandla akho. Kepha uNkulunkulu ngoba yena usuke esazi isiphetho, akaphenikhi, akasabi. Ngoba yena uyazi ukuthi ngoba kwenzeka kanje kuzophetha kanjani, and yena uyayivumela izimo. Ngobani? uNkulunkulu khona izimo ayidedelayo, ngoba ezinye izinto uNkulunkulu akasikhombisi, ezinye izinto uNkulunkulu uyasilulela kuzona. Sigcine singazi ukuthi uNkulunkulu usivikele la nala, sazi lokho esikubonayo avumile ukuthi sikubone. Ezinye izinto uNkulunkulu uyavumela ukuthi singene kuzona. Ngobani? Usukazi ukuthi unathi kuzona, and kuzona lezo zinto uNkulunkulu uyangazi ukuthi ngikholwa kangakanani. Mina ngizazi ukuthi ngikholwa kangakanani, ngiyasho nje ukuthi ngiyakholwa, ngikholwa iNkosi uJesu, kodwa angizazi ukuthi kangakanani. But uNkulunkulu uyayivumela into ayidedela ukuthi yenzeke empilweni yakhe ebuhlungu nenzima. Ngobani? Efuna ukukukhombisa ukuthi ukholwa kangakanani, ngoba uma ubhekene nezimo ila kusuke kuzothesteka khona ukholo lwakho ukuthi ukholwa kangakanani. Ngoba nabantu ney'ngane nabo bonke nje abantu abaphilayo emhlabeni, ngeke umuntu ajikijele isihlahla esinganazo iy'thelo. Wonke umuntu ushaya isihlahla esiney'thelo. Ngobani? Usuke efuna leso sithelo esikuleso sihlahla. So uzohlaseleka. Ngobani? Ukhethe, washo vele naye uJesu esemhlabeni wathi akuzukuba lula and akukho lula. Kubiza khona ukuthi uthandaze, ngoba uma uthandaza ukhuleka, izimo uyibona udlula kuzona ngoba ngisho bazalwane ngiyothi uma ngibuthula lobufakazi, akuzange kube iy'nyanga ey'lula lezi nyanga esiphuma kuzona mina nomndeni wami. Kube iy'nyanga ezilikhuni, January, February, March uqala. Akuzange kube lula bazalwane, kuye kwaba khona isimo, ngikhulumile ngesendlala, kodwa kuqala uMarch kuqale ngesimo bazalwane. Nanamhlanje engisayibuza ukuthi Nkosi why wavumela into ekanjeyana yenzeke. Kepha-ke uNkulunkulu vele yena uNkulunkulu uyajabulela ukuthi sikhulume naye, sikhale ngezinto esuke sikhala ngazo. But ngayibuza ngaleso sikhathi kwenzeka leyo nto, ngathi Nkosi ungavumela ukuthi kwenzeke into ekanje sibe sikholwa, wasibukanisa nabantu. Kepha uNkulunkulu akayisabi inkinga, wayiyeka nje leyo nto yenzeka. Sabukwa yizwe bazalwane, sabukwa kwangathi sabantu abambi ngendlela ekwakwenzeka ngayo. Kepha uNkulunkulu ngiyambonga bazalwane, ngoba leso simo sidlulile, adlulanga kahle, ngoba kuqale kwaba nzima. Emva kwaso kwaba nzima ngobani? Kwakukhona lokho kusaba, ngoba simangala ukuthi yini lesehlelayo, sibe sithi sisindisiwe. Nabantu ababukayo, nento engayibuzayo ukuthi abantu bazokubona kanjani Nkosi if uvumela isimo esikanje senzeke kuthini esithi siyakholwa. Kepha uNkulunkulu uNkulunkulu, njengoba ngisho ngithi uNkulunkulu ongayisabi inkinga and uyayiyekela izimo ey'suke zilikhuni, yizona asuke ezosiqeqesha ngazo.
nazo sikhombisa ukuthi sikholwa kangakanani. Kepha ngelinye ilanga bazalwane, ngiyoyibeka nje lento ngiyikhulume, ngiyibeke as injalo, ngingalokhe ngiyihloniphisa ngoba ningizwa ngikhuluma ngingacacisi ukuthi ngikhuluma ngani. Kepha ngiyothi mase ngikhuluma ngayo bazalwane, niyibone nizwele nani. Kwakuyisikhathi esinzima bazalwane. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ngoba namhlanje sisamile kuyena uNkulunkulu nomndeni wami and sisaphila phekwaso leso simo. Isimo esingalula obonayo ukuthi ufise ngisho ukubaleka uhambe ngoba uyayibuza ukuthi kwenzakalani, ngenzeni. Kepha uNkulunkulu uNkulunkulu ophilayo ngoba nakho bazalwane niyangibona ngisaphila and nomndeni wami uyaphila. Ngiyabonga-ke bazalwane ngokungipha indlebe. Ngiyabonga nje, ngiyacela ukuthi bazalwane kusuku lomama sikhulekele iSouth Africa bazalwane. Ziningi izinto ezenzakalayo. Singabukeli kude sibone izinto zenzeka le kude ngoba ade ngisho ukuthi lokho okwenzeka kude seku-affecta thina njengoba kunezimpi nje. Seku-affecta thina ngoba sekuzonyuka izinto, sekuhlukumezeka thina. Kubalulekile bazalwane ukuthi sikhuleke. Sengathi singahlala nje kuNkulunkulu singasuki. Sithandaze bazalwane. Ziningi izinto eziphoqayo ukuthi sihlezi siNkulunkulu ngoba lo mhlaba esiphila kuona bazalwane unezimo eziningi ezenzakalayo. Ngiyabonga bazalwane ngokungipha indlebe. uNkulunkulu anigcine bazalwane. Amen.